Nibona benjena-ke abalandeli mhlawumbe ngaze nibasole nithi hhayi bahlaza bakanjani. Bafowethu, niyayazi into ebeyenzeka kule minyaka edlule, kuxhashazwa kugxotshwa yonke into uKhuzani ade yenza. Niyakhumbula kuzoba negcwala Spring Picnic lapha ngo-2023 kuno-live, kubanjwe u-live chazwa indendende bengafuni abantu ukungena uma kubekwa izinto kuthiwa bazongena ngazo. Niyakhumbula ngo-2025, 2024 kunezinto ey'ningi bekhuluma ukuthanda kwabo abaculi abathize laphana bedlaliswe eli. Niyakhumbula yonke lento yohlonisa unyaka umjolo lowo. So bayibonile into abantu yenza kuKhuzani abangayithanda, and baningi ngabaphathi kahle abanye bethi bayavela laphana bazokhuluma mhlawumbe bezenzele iy'ngoma ngoKhuzani laphana bethukwe yalanda ngisho ku-inbox umuntu wesimama. Kube nzima kakhulu. Ngiyaphi nale ndaba? Ngiyakule nto le eyenzeke eCarnival City. Niyazi ukuthi kwenzakaleni, niyazi ukuthi abaculi abafikanga, niyazi ukukhuluma akupheli. Ngaleyo ndlela leyo ngithi sanibona ngiyanibingelela igama le-channel into fast ukuthi TV lapho sibheka khona-ke umsebenzi kamaskandi ikakhulukazi bekune-event enkulu lapha neCarnival City ngey-2 zikaMeyi 2026. So ukukhuluma akupheli, ukukhuluma kungenhla, ukukhuluma kuvala ini okuhle kwenziwa uKhuzani, abaculi uthima senza nawo uKhuzani, amagidangoma akhe, Nyathi Foundation, abantu ethi bemsiza nje ukwenza lo msebenzi ugcina ube yimpumelelo. Abantu abagibelile baye emcimbini besuka emakhaya kude le koJozini phansi befika late laphana bebhukha amahhotela behlele ematekisini abantu kunzima bezosupport i-idea necebo likaKhuzani. Bakwenza lokho bayimpumelelo. Unfortunately kwaba nento yokuthi kube nabaculi abangakwazanga ukufika abade bebambekile kuma ema-province vele. Uma uzoya ko-Eastern Cape kuvele ngekuzulungu, suka e-Eastern Cape uya kuphi eMaritzburg, usuka eMaritzburg uya eNewcastle, your day it was done right there. Into yaseGoli out of order lapho because it's another province, it's another maybe 4 hours and a half uyofika nini yabo. So bekunezinto ey'ningi, so lokho sekuze kwenza uKhuzani ukuthi a-release i-statement because abaculi bathola ukuthukeka, bathola ukuthi bekhulumeka ngendlela engeyimbi. Abantu balapha kuma-comment section abhizi bakhuluma izinto ezingemnandi. Right, Khuzani King edlamula izimpungo yize sengaphuma kulento yokuchaza, kodwa lena ngizoyichaza. Bafowethu nodadewethu abandayo, nashisa ngicela ukucacisa ukuthi akekho abekho abaculi abenze ngamabomu kungafika emcimbini. Bonke abaculi baxhumanile nathi babika izinselelo ababhekene nazo endleleni. Abanye bebenezinye izibopho, imicimbi efinyela ngisho ku-4 ngosuku, kodwa bagcine beya kowodwa ngenxa yokuqhelelana kwezindawo. Uma bezoqala eCarnival City, lokhu bekuzosho ukuthi nezinye izindawo zizobaphutha. Lokhu akusikhona okokuqala kwenzeka. Ngisho nami kwesinye isikhathi ngiyaphuthelwa imicimbi uma iminingi ngosuku olodwa. Masikhulume ngobuhle obenzeke emcimbini nokunye okube yimpumelelo. Futhi siyabonga kakhulu ngothando nokwesekwa kwenu. Abaculi nabo bayacela ukuthi nisibekezelele futhi nisiqonde isimo. Lo akuwona umcimbi wokugcina, kuseza imicimbi eminingi. Nabo baphatheke kabi ngoba bebefisa ukuzunyazisa ngamanoni abo eniwathandayo futhi bezofika bezonijabulisa nakweminye imicimbi ezayo. Iningi labaculi bengekho, sasinabo unyaka odlule, okukhomba ukuthi bayathanda ukuba nathi. Siyabonga kakhulu. #BlueNation. Uba kanjalo uKhuzani-ke uzama ukubhulela umlilo olokhu ubhebhethekisa. Right, njengoba nanzile ukuthi ngiqale ngakhuluma ngendaba yokuthi why ama-Blue Nation enjena, why sengathi manje ayadlebeleka aphuma esandleni. Bafowethu, for the past 2.5 years up to 3 years now, ama-Blue Nation befana nenja evalele kwi-cage. So le nje le uma lokhu ichukuluzo uyibophe ngenketango ingaphakathi ingakwazi ukukhululeka isikhathi eside. I-anger iyakhula, iba nolaka le nje. The day iphume, the day ikhululeka, ayibisenza kahle. Nalapho ey'tsheli khona yenza kahle ayibisenza kahle because of those things ebezenzeka before. Kunama-Blue Nation athule kakhulu, acenzeka kakhulu. So uma sekwenzeka into ivela, asefuna manje amanye ukureplicate lento eyenziwa yini into yangale kwa-Red. Kodwa into ade yenziwa ka-Red le kahle kahle ukuthi umculo emenze kanje oba sengathi ama-Blue Nation asekanje. So into uma lokhu uyivika ugcina uyi-adopta nawe uyiphile leyo mpilo leyo because ugcina manje ungasazi uzokwenza kanjani. Ama-Blue Nation ahloniphe kakhulu. Ama-Blue Nation ade asiyo ngenhlonipho noKhuzani ukuthi iqoquzela lokho, kodwa abantu baxhaphaze kakhulu kulelo gama lelo. Nabaculi futhi vele bakwenzile ukuwaxhaphaza ama-Blue Nation. Bekhuluma bewapha amagama abalandeli bayaKhuzani. Abalandeli bayaKhuzani kuphela ade bexhashazwa kuyo kwi-platform ukuthi beyodelelwa
kudela uKhuzani, kudela abalandeli abaseqhulwini lapha kuKhuzani, kudele nje ama-Blue Nation at large. Siyababona abantu kuhle manje, is fine. Abanye sekuyakhulunyiswana sekungconywana isipho, but okusalayo kwenzeka lokho kwenzeka. So abanye abantu-ke basana le nto leyo ukuthi nina nisixhaphazile isikhathi singaka. Nginasixhaphaza iminyaka 2.5 kuya ku-3. So abanye abantu basana le nto leyo eyazi yamila kubona. Akuzomele nabo-ke beyilungisa bona, beyicheck, beyibheka ukuthi yena-ke sesenza ngakho noma sesenza amawala. Vele kwaMaskandi uxolo into yakhona, ukubhoka into yakhona ukuthi kubi nje ngoba sekubona ngathi nini ama-Blue Nation senenza kakhulu. Kanti kwenziwa ngalo kwakuyinto enhle, kwakuhleka kuyihlaya. Babeze besaba abaculi kuyokhomenta kuKhuzani ngale emapostini akhe, babesaba nokumbongela. But this time around kungcono, they come out and bayambongisela kunento enhle. Nabantu abanamapheji amakhulu bayakhuluma nje openly, abasasabi. Siyakubonga lokho, into enhle le. Kodwa ama-Blue Nation ngiya-understand isimo senu, ngiya-understand indlela nifila ngayo, ngiyazi futhi nihlala ni-ready izinto ey'thize, kodwa-ke it's okay, seku-right bafuthu. Asibaxolele, kwenzekile amaphutha, ngelinye ilanga kuzolungiseka, umdlalo omuhle awuqhubeka. Njengoba sekukhulumile kuMr Mpongo sewachaza ukuthi hayi akafuni ukuchaza kakhulu, zonke iy'xolo siyitholile, public and private uyitholile. So asiyeke le ndaba, akutrend umcimbi omuhle olive ade uhlala laphana-ke i-fashion sense kaKhuzani lapha bengidiza ama-curtains nani nibonile. So bekuna igqoko laphana ezino-purple blue, nibonile. Asikhulumela lezi zinto lezi ey'hlekisayo nanokuthi umcimbi unandiswa wobani, bekukhona obani lapha kwi-event. Ilokho nje okubaluleke, ngenza ukuthi ngiyabonga ithuba isiyodibana nokuzayo.